Yo, with your boy M. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizowangiphethe uSibusiso bringing umuntu wakhe uPortia. Let's get into it. Sanibonani babukeli, igama lami uSibusiso. Ngize kule show ngoba ngifuna ukuzoconfessa kumuntu wami ukuthi ngithwele leyo into angayazi yena. Yo, with your boy M. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngizowangiphethe uSibusiso nomuntu wakhe uPortia, right? Ngiyaphila njani Bhuti? Ngiyaphila. Uyamazi lo bhuti ngihamba naye? Ngiyamazi. Ubani? Umuntu wami uSibusiso. Umuntu wakho. Okay, awungitshele ngaye umuntu onjani? Umuntu engithandana naye. Ngithandana naye namanje. Oh, okay. So and angazi ukuthi ungilitheleni lana. Angazi ukuthi ngizothini lana. Hintanga ukuthi okay uzoba kushow kwasha wacima into ezinjani. Cha, asangasho lutho. Next, awazi next. Angazi nix. No, okay, nazani isikhathi esingakanani nomuntu wakho? It's been 12 years now. 12 years nishadile. Yebo sishadile. Abantwana? Sinabo abantwana abathathu. Oh, okay. Yini oyithandayo ngaye? Ngithanda ukuthi unothando. Unecare, ungenza yonke into engifuna ngesikhathi sami ngifuna ngaso. Okay. Akanama empty promises. No, uyayenza into yenzeke. Uyayenza into yenzeke. Oh, okay. And then ngapha Sibusiso? Bo. Right. Ngishapha mfethu. Sharp yini oyithandayo ngomuntu wakho? Umuntu wami nje indlela ngiphatha ngayo. Ayikho into engathi ngikhala ngayo. Ayikho into engathi ngikhala ngayo. Ngimthanda nje ngiqala ukumbona vele. Ngiqala nje ukumbona ngakhuluma naye kwasho ukuthi vele chemistry It was meant to be. Yeah. Love at first sight. Yeah. Yeah, ngasho kanjalo. Oh, okay. Umnandi mos. Okay, so manje ucomfortable ukuthi singakhuluma lento omlethele yona la kule show. Right for ukuthi umtshele into omlethele yona kule show. Yeah, njengoba sengila ngithi iyo vele into bengifuna ukuthi sikhulume ngayo leyo. Okay. Ukuze Usespaceni esisharp so ukuthi ungamtshela ukuthi umletheleni. Okay, ungamchazela ukuthi umletheleni kule show. Sithando sami. Mama uSibusiso. Alright. Ngiyaphila njani? Sithando sami yabona mina angithi uyabona vele ukuthi empilweni asishodi ngalutho. Hayi ngiyabona. Yonke into iyenzeka. Asikaze sacomplaina ngalutho. Kodwa ngikulethelana namhlanje eshowini ukuthi ngizokutshela ukuthi kungani impilo yethu ihamba ngalendlela ehamba ngayo. Hayi ngilalela. Okay, so Sithando sami ngiyakuthanda ngithi uyazi. Hayi ngiyazi vele ukuthi. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Okay. Into engifuna ukutshela yona ayikho lula futhi. Ayikho lula. Mara ke why you choose ukuthi uzoyisho la eshowini? Ngiyaxolisa ngalokho kodwa ngibonile ukuthi uma ngingeza eshowini le engikubize kuyo indlela ebengifuna ukuthi ngiyikhiphe ngoba nami ayingiphethe kahle ngoba manje sekukuningi okwenzakele kodwa manje ngendlela esekungayo sengibona ukuthi ngcono ngikutshele ukuthi kwenzakalani. So ubufuna ungitshela eshowini ukuthi wonke umuntu azwe Cha, into ofuna ukutshela yona. ungixolele ngalokho Sithando sami. Ukuthi nje manje ngendlela okungayo manje sesiside lesikhathi mina nawe sithandana sihleli ndawonye futhi singena inkinga. Kodwa ke into engifuna ukutshela yona ntakwethu ukuthi manje ngithwele. Yo, uthwele ngantoni? Mana. Yo. Mana Sithando sami ukuthwala kwami ngabona ukuthi uma ukhumbula uma ngihlangana nawe ngangingenalutho. Wangithanda kodwa wena ngilokhu ngingenalutho. Ngokwavela wakhetha ukuthi uyothwala.
into enzima kangaka mana Yo. into engifuna ukuchazela yona sithando sami mina njengoba ngikulethe la ishoni ukuthi ngahamba ngaya ngaphandle kulamazwe angaphandle ukuthwala kwami lapha akusukuthwala lokhu ukuthi manje mhlawumbe kumele ngenze izinto zokuthi mhlawumbe kungagcina kuthatheka imphefumulo. hayi amke imphefumulo kulonto leyo because into yakho xa ungasayiphi lento oyifunayo iyajika ize komunye umuntu izawuphuma lonto leyo ize apha kimi nabantwana bami Cha sithando sami. Leyo ngakhuluma naye lo muntu lo wangithembisa ukuthi lokho ngeke kwenzeke. hayi awucinganga uvele wayenza nje into ongayicinganga Kodwa yini into ebengizoyenza nawe uvele usukuyothwala hayi uthetha umnqundu ke ngoku mana hayi uthetha insente ngicela wehlise umoya soze ngicela wehlise umoya asoze ngicela wehlise umoya uthwale ngicela ngoba ufuna imali ngicela wehlise umoya kodwa ngithi uyabona ukuthi siphila kahle manje kodwa hayi ngokuthwala angeke uhambe uyothwala ngoba ufuna ukuphila kakuhle kumele usebenze buka sithando sami because ngoku lento yakho Buka, othwele ngayo izochaphazela wonke umuntu apha efamilini Uyabona? noma ngikho safe abantwana bami abekho safe uchaza ukuthini ke ngoku kuzoba njani cha ngakhuluma naye lo muntu ukuthi umndeni wami ube safe because lento othwele mandithi uyahamba uyothwala ngento lothwele ngayo ngoku awusayiphi lonto leyo iyajikijikela abantu qale abantwaneni iphume ize abantu iphume abantwaneni iphume ize kimi. kodwa uyabona ukuthi yonke leminyaka esiyihleli ayikho into eyenzakele kodwa ungavela usukucinga nje ukuthwala kuyo yonke into ekhona mana sithando sami ngangingenayo enye indlela uyabona phela uma uloku uhamba ukhuluma nabantu bese bekutshela ukuthi hayi nayi into ongakhona ukulokhunja kuyo nami ngathathela kodwa uma ugqiba apho ungizise showini ukuba uzothetha lonto leyo ongabe uyithethe endlini siyigqibe endlini after that ubuye uzisho kodwa mana kodwa ngoba ngiya- sibheke mana, umphakathi ulizwe lonke lisibukele sithetha lento esiyithethayo mana, Isithwalo sani lesi? lesithwalo bhuti isithwalo engasithatha lesi sokuthi manje ngizonikezwa iminyaka engizoyiphila so uma uya lapha fike senze lokho esikwenzayo bese kunikezwa inkukhu umbila umbila lozodliwa inkukhu yiminyaka yakho imake if ke ngoku ayityanga umbili ke umntwana wakho yi-1 ukuza uthini cha mana ngikhuluma ngendaba yokuthi manje angithi ngathi mangifika lapha senza lokho esikwenzayo then lo muntu lo wathela umbila phansi akathelanga umbila omncane wathela umbila wagcwala la phansi wathi kimi umbila uzodliwa inhlamvu zombila ezizodliwa ile nkukhu yiminyaka yami engizoyiphila wena vele wamthemba kodwa bengizokwenzani angithi into ebengilokhunja le ukuthi manje ngifuna ukuthi impilo yethu ibe right no ibingekho nomndeni enye wami. indlela ubungayenza ukuthi uhambe uvele uhambe nje Imisebenzi uyothwala ayikho. ayikho imisebenzi Imisebenzi ayikho. awunazo izandla Mana angithi uyazi ukuthi nginokubamba la ngibamba khona lokho kubambekayo. so awufumani into apho ubamba khona mana sithando sami. uthatha kwayile mali le oyiphandayo uhambe uyothwala ngayo does it make sense Hey. Yona uyabona vele ngendlela oyikhuluma ngayo. Kodwa ayikho into ebengayenza sithandwa sami. Buka impilo esiyiphilayo manje. okay Buka impilo esiyiphilayo manje. ubafundisa ntoni abantwana bakho Ayikho into engiyifundisa abantwana, ayikho into engiyifundisa abantwana. ubafundisa xa ngaba bangabe behluleka bahambe bayothwala indlela obafundisa ngayo Cha, ayikho into engiyifundisa abantwana. Nabo abazi lutho njengoba nawe ngizokutshela namhlanje. babukele ngoku nje Cha, sebeyokwazi ke nabo uma sebazi. bese bathini tata uyintoni isehluleki sihamba siyothwala Isehluleki kanjani bephila impilo eright? ngokuthwala Isehluleki hayi kanjani? ngamandla akho Yiwo amandla ami lawa ngiyaxolisa sithando sami Masithi ukuthi ke, ngenze ngale ndlela. njengangoku nomntwana oyinkwenkwe uSipho ufuna anya alandele ezinyaweni zakho ahamba yothwala naye mebona ukuthi impilo iyamhlula
angaziphandeli ukuthi azame impilo. uthi uthwale ngawe awuthwalanga ngomuntu ngithwale ngami baba ngithwale ngami ukuthi okay bazonginikeza lokho abazonginikeza khona bakunika iminyaka banginikeza iminyaka so inkinga eyenzakalayo ukuthi manje lenkukhu ithe uma iqhofa lombila lo kwaba iminyaka ewu7 7 years manje sekunyaka wokugcina lo So kuzoyenzekani? Bathe kuzoyenzekani? ingakho ngizoconfess ukuthi unyaka wami wokugcina lo futhi bathe ngonyaka wokugcina kuzokwenzeka ukuthi ngizonyamalala khona la bayongisebenzisa khona mhlawumbe bayongifaka ebhodleleni bangisebenzise la bangisebenzisa khona So wethina usushiya sithini emva? Siphila ngantoni? into ozenzile ziyoshabalala nazo konke Futhi kwayimoto lesinayo, kwayindlu lesinayo, chabalala kwanto. ngiyaxolisa Kodwa uxolo lakho luzoyenza nto ngoba sokwenzekile. Akuzojika nto. unyaka wami wokugcina lo ingakho ngize ngaza kule show ukuthi ngikutshela ukuthi kwenzakalani ngoba kudala ngiyifishile lento Phathe akusiza ukuthi uze ku-show because ngoku sibukelwa nguwo wonke umuntu ngabe uthe qala before uze ku-show waza kumqala wahlala nami phansi sayixoxa sayigqiba and then bese siyadecide ukuthi senza kanjani. manje Cha, kodwa- wona ukwalisa ukuthi uthwele ngaye noma ukuthwala kwakhe yini Uthwala kakhe because of mina bengitshela ukuthi uyasebenza kanti yena uthwele. Shuthi konke lokho sinako kuyachabalala. Kodwa Angithi wena- njengoba esho ngoku njengoba ukuthi nizohlupheka sizohlupheka manje. mana Kodwa uthe bethu phande kathini? kodwa thina sami uyazi ukuthi angisebenzi wena uthi iphuma le mali Andiyazi phela uyaphuma ekseni uthi uhamba uyophangela ubuye emalanga ubuye uthi hayi ngikhathele so mina ngizothini so bothi uyasebenza ubaba bengithi uyasebenza mina bafo sento sami buku imali uyabona ukuthi ihlala ikhona uma ngithi ngiyemsebenzini mina wena imuphi umsebenzi owaziyo engake ngathi ngiapplyile mhlawumbe ngathathwa ngenzwani angazi phela cause ubusela ama secret wena ungasangitsheli wona njengale uyifihlile manje bekumele ngiyifihlile akusinto elula le Mara imihlelo engisebenza izovela ngayo. Cha, ekugqibeleni. akusinto elula le ngisebenza ngayo ukuthwala akukho lula bongasabi lento bakutshelile before uyenza lokuthwala wakho bangichazele yonke into bafo yabo kodwa bengifuna ukuyenza ngoba manje impilo Bengekho lula. impilo ibingekho lula impilo ibingekho lula ndoda so ngazitshela ukuthi ngcono ngizifake mina kulento le ungafaka omunye umuntu ngingafaka umunye umuntu so manje awufuna ukunyamalala angazi ukuthi unyamalele wayaphi angifuni ukuthi manje njengoba ngizela ukuthi manje angamangali ukuthi uma sengingekho empilweni yakhe umndeni wami ngiyawuthanda ngiyamthanda ngithanda nezingane zethu kodwa angifuni ukuthi manje kube yinto yokuthini manje akasazi ukuthi kwenzakaleni ngami njengoba nginyamalele so wena bozomazisa nje kuphela ukuthi kungenzeka into eso yinto sithando sami yiyo into engiyizelela ukuthi manje ulazi iqiniso kodwa umuntu mawumthanda before wenze action ngiyaqala nithethe ngalonto leyo qala especially yokuthwala bengeke ngithethe nawe Buzo- ngalonto leyo ngoba yimi bengifuna ukuzifaka kuyo ukuthi impilo yethu ilunge yo ayini bozoyivumela kube bekeze kuwe before ngeke ngivumele because of end of the day ibizosinika inkinga so kuyafana bekazoya njengamanje sinikeza inkinga usho ukuthi bengizombona enyamalele ngingazi ukuthi uyephi bozotshela mhlawumbe sekashade nomunye umuntu noma cause bengizomtshela kanjalo njengoba esho naye ukuthi ebezovela nyamalale nje ngingamazi ukuthi uyephi okay with you hearing all of this lento akutshela yona what do you think what's the way forward from your own thinking and understanding way forward ngicela ndimshiye nengxaki zakho ndihambe ndiyikhaya mani bese umshado uphelile manje umuntu angithi sithando sami mani angithi because kwathina sisengciphekeni manje Man. ukuchaza Okay. ngicela ungilalela
ukuzochaza kwami la akusukuthi mhlawumbe ngifuna ukuthi mina nawe njengoba usho ukuthi wena hey uthando lapha cha angifuni ukuhlukana nawe kodwa ngifuna ukukwazisa ukuthi uma kwenzeka lokho okungenzeka njengoba ngithwele akusukuthi angikuthande ngiyakuthanda futhi nje ngazitshela ukuthi nje mina nawe vele kuyoze kuphela impilo kodwa akusukuthi ngifuna ukuthi sihlukane ngifuna ukuthi sihlale until kwenzeka lento ezokwenzeka njengoba ngithwele futhi usale unakekela umndeni yenzeke le nto leyo ezoyenzakala angithi uyasho ukuthi kochabalala yonke into mina ngizobe ethi ngingcwaba ngani ke mase kuchabalala yonke into cha angithi imali isekhona angithi uthi kochabalala yonke into cha imali isekhona kanjani uma kwenzeka lokho kwenzakalayo wena uzokhona ukwenza yonke into kodwa izinto zonke sinazo uzobona nawo zizolokhu ziphela kancane kancane so mina ngihlale nginyamezele lo mpilo leyo ngiyaxolisa hayi ngithatha uxolo lakho inzima lento leyo inzima unyaka omugcina lo mhlawumbe ngoNovember lapho ila kuzophela khona ngoba isikhathi engenza ngaso lento angali kuzophela ubese kwenzekalani empilweni yakho angazi nami wangitshela lo muntu lo kanjani ethi wayothwala umuntu ukutshela yonke information ukuthi kuzoyenzakala so ngesikhathi esiso so wena mawuthi awazi athi uzonyamalala ngithi yiko akuzise kule show le ukuthi azokwazisa uzonyamalala ephi ashone ori bamgcini lapha bamgcina khona nama ngazi sithando sami kodwa nje into angitshela lo muntu engangiyekuyi into angitshela yona ukuthi ndoda uma kufika lo nyaka lo wena uzonyamalala kungaziwa nokuthi ukuphi inzima hayi inzima so uthini ke ngoba usekakutshelile yonke lento le akade afuna ukutshela yona uphumile wakutshela so what's the way forward ngoba he said everything as it is uyachubeka nobhuti noma sizochubeka kodwa ngizohlala ekhaya mina uyaphuma ngiyaphuma la sihlala khona ngiyohlala ekhaya uzothina endlini mawufika ngizochaza ukuthi kwenzakala into emshadweni Sibusiso wena uthini cha mina bafu ngiyamthanda lo muntu lo ngiyamthanda kakhulu ya ngisomtshela into kade bekumela izwe ngalento acede ukuyisho manje uthini ngayo athi uyathutha endlini ngicela ungathuthi ngiyacela ungathuthi kuze kufike la ifika khona ngiyacela sithando sami sayi uzosicabanga sazozicabanga for the sake abantwana but ngisazozicabanga mina mana ke okay manje ngikulethela eshowini mhlawumbe singayikhuluma uma sesendlini mhlawumbe unga-understanda kangcono yakungcono manikhuluma mhlambe kunganama camera yebo ngoba ufuna ukuzwa mara akafuna ukuzwa at the same time kodwa nje ngiyaxolisa ukuthi ngilethe kuma camera ukuthi manje bisingidla kakhulu lento hayi ngiyaxolela lapho but nawe uzovele usuke nje uthi wenze usho into ephakathi kwesihlangana lesingaka so I think the best solution ukuthi niqede vele kungena ama camera ngoba kunezinto mhlambe eziningi izinto eziningi afuna ukutshela zona yabo ungakhona ukungenzela lokho kodwa ngingakwenza lokho ungakwenza ngiyacela noma ngingazi ukuthi impilo izosibeka kuphi from now on kodwa iqiniso kungcono ngoba usuyalazi mina into engicela ukuyibuza ukuthi usazophinda na wenze lokho sithandwa sami ayikho into engingayiphinda impilo iyodwa yiyo lempilo esiyiphilayo impilo iyodwa so usaphindi vele if akunani kusezoyenzeka kulo November lo
angeke usaphinde bafo angazi ukuthi yini ezokwenzeka ngoba lo muntu ngathi mangikhuluma naye wachaza ukuthi hayi ngonyaka oso kuzokwenzeka ukuthi unyamalala. kuzokwenzeka ukuthi unyamalala ngoba vele nginikele ngami so sizobona khona ngoba nathi lezi zinto lezi bayasichazela zona uma uyothwala lapha kodwa manje ngeke wazi ukuthi kwenzakalani. So mayengajika lento le ithi ayisafuni wena ifuna umfazi wakho uzoyenza kanjani njengoba uthi uyangithanda kusho ukuthi unganikela ngami. Ingakho ngichazile naseqaleni ukuthi ngacela ukuthi umndeni wami ungangeni kulento le. But ungachaza lokho but maseyijikile into iyajika into. Ifana nokuthi mawuzoya emntwini wesintu akutshela ukuthi kwenzakala so. There are things that ezophinde futhi zimoshe lokho. Cha phela lapho sithandwa sami ngamane kuhambe mina. Kunokuthi kuhambe wena or ingane zethu. Yo, ngazifaka Thixo. Ndazifaka. Yo. Iminyaka emingaka. Yo. Khona manje into ezokusiza nje kuphela umthandazo uyabona sibona ukuthi umthandazo uyasebenza ngithona. Nakhona vele usizo ngiyalidinga kakhulu baba. Usizo ngiyalidinga ukuthi ngikhona ukuphuma kulezi zinto ngoba manje angifuni nami ukuhamba ngishiye umndeni wami ngalendlela le. Usizo ngiyalidinga kakhulu. So uyasola vele kulento oyenzile ne. Ngiyazisola ngoba manje sengiyabona ukuthi njengoba kulonyaka lo impilo yami kusho ukuthi iyaphela vele. Uyazisola kodwa yo ayinzima. Kungcono sawazisile bona ufuna usizo so kuzomela Ungazisile but inzima ngithi uyasho ukuthi useyenzile lento le. so yenzile mara Ukuthi- uyasola nakhona. Angazisola ukusola but izophuma kanjani? Yabona ukuthi seyingenile entweni angeke kusike kube easy ukuthi aphume kuyo. Mhlawumbe khona la ngingathola Kumele khona qede lento le yenze lento efuna ukuyenza. mhlawumbe khona la ngalithola khona usizo. Mhlawumbe ikhathwe lento noma yabo. Khathwe kanjani? Iminyaka. Angazi nami cha not iminyaka ukuthi uyabona idluliswa mhlawumbe khona into ekumele ngiyenze ukuthi kukhishwe lento le empilweni yami. Awubona uthomele kulomuntu okwenze lento le ayikhiphe yena. Umbuzo ukuthi ungayikhipha kanjani into leyo ayifake kuwo. Lo muntu lo wangitshela wathi yena into ayenzayo ukuthi angithwalise. Mara ngayijikisa naye ngithi uyokuthwalisile uyakhona ukuyijikisa. Wena mongaya kuyo umbuzo ukuthi kufunekani. Mara hayi igazi. Ngoba iyacubeka makuyigazi. Uyabona bafo uyazi ingqondo uma ilapho kuleyo nto awube usabuza imibuzo eminingi ukuthi angakhona ukuyijikisa na ngoba vele ngangifuna ukungena kuyo lento. Kwamanje angisofuna ukuphuma. Ngifuna ukuphuma baba. So mayengathi manje kufuna igazi lami, meluze negazi lami. Uruze nami ngiphila. Kungangcono sithandwa sami kube yimi chitheke igazi lami hayi lakho. Hayi lakho. Uyabona ukuthi nzima. Wona yonke into yakhe yachabalala. I think the best solution ukuthi manje niye kulomuntu okuthwalisile niyodinga isolution noma nibuza umuntu wesintu onganisiza ngithona. Ngiyakuzwa bafo kodwa izinto ngendlela ezingayo uyazi naye siphila kahle. Yonke into ikhona ayikho into esiyiswelayo. Ya kwamanje the best solution ukuthi like nithola umuntu wesintu ozonisiza ngane. Uzoyikhipha lento lesemzimbeni wakho azama ukwenza kahle ubuyele empilweni yakho. Wona uzomsiza ngalokho. Ngingamsiza mina ngalokho. Even though mina ngivalele ngaphandle mayiqala yenza lento beyenza. So manje kwamele umsiza ngale nkinga le yakuyo yabo. Ya Ngoba umuntu wakhe 12 years eningi. 12 years iningi but yena uyibone ngathi indlalo. So I think that's the best solution we can come up to here. Kufuneka umuntu wesintu ozomsiza ukukhipha lento le abamfake yona. Because manje seyifake nathi kuyo yonke le nto leyo. Vele ni involved whether you like it or not. So the best solution is to assist him now. Yes.
So mina ngizoyivala from lapho. Bafo usizo ngiyalidinga kakhulu njengoba ekhuluma nayo baby ukungisiza ngayo yonke indlela angakhona ukungisiza ngayo ukuthi ngithole usizo kulento ngiphume kuyo ngoba manje sekufike la nami ngibona khona ukuthi Awusayidingi. umuntu impilo yakhe isengcupheni vele. Yeah, I think maningacala manje nje kuphela ukufunana nosizo nizoluthola usizo. Ayikho into engajiki. Ayikho into ongayenza ngapha engakhona ukujika futhi uthi ungasayenzi. I think the best solution which like siyisolve ngokuthola umunye umuntu. So si right angithi. hayi sishap. Okay, nami ngizoyivala ngapha. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe and share. We out.